Sicela wamukele nanku umfanekiso oqoqwe sikwenzela wona uthanda nje amaphupho bese ke uyaqinisekisa uma usubhekile uyalike ke bese usubscribe ukuthi ubungaka subscribe sibonga wonke umuntu osubscribe kwi-channel engathi uNkulunkulu anganilonda nonke nibusise niphumelele futhi ninethezeke nasemzini noma la nihlala khona. Mina ngigama uPastor Ningi sibheka nje iphupho elikaThemba wakabuthelezi ukuthi sawubona Pastor Weningi iphupha ke la ngibambane nesilwane esibukeke samfene ngisembhedeni ngimemeza umfowethu angilethele umenze ngigcine ke sengisinquma ikhanda. Imfene thina sijwayele ukuthi one imfene uphawu maphupha imfene ufuna ube uphawu lubi ngani ngoba imfene iyamaniswa kakhulu nabathakathi isilwane esisetshenziswa abathakathi ukugila imikhuba emibi. Futhi ngokwesintu uma umuntu izinto zakhe ziphambana noma ngabe kwenzakalani empilweni yakhe wrong umuntu wesithathu uye kuthiwe kunesandla semfene okhomba ukuthi usekunomuntu wesithathu noma sekunomunye umuntu owenza into engafanele phezulu kwempilo yakho ayibona. So number 1 uma uphupha imfene sizothatha njengophawu uma uhlangana nemfene ngoba lokho kusho ukuthi empeleni kunomuntu okumele umqaphele oseduze nawe ogcwele inkohliso futhi ongathembile ongase abhedise impilo ongasakukhaphele noma kugahle ngemithi emibi. Number 2 futhi uma uphupha imfene sikutshela nje uphawu uma uhlangana nemfene lungasho ukuthi ke noma lingasho ukuhlaselwa umthakathi omubi onezinhlelo zokukwenza kabi. Exodus 22 verse 18 thou shall not suffer a witch to live. Number 3 uma uphupha futhi imfene sithathe njengophawu uma imfene ikhala ke lusho ukuthi kumele uqinise umkhuleko ngoba usuke uzobhekana nosizi ukudabuka nokuzwa mhlawumbe indaba ezimbi esikhathini esizayo esiseduzane. Okwesine funa sikusho futhi ukuthi uma uphupha imfene uphawu uma ungajabule kepha ubona inqwaba yemfene zidansa noma zikuhleka lokho kusho ukulinda uthandaze ngoba kungenjalo usuke uzobhekana nesikhathi sokuphoxeka esizayo noma ke kunabantu abazokwenza inhlekisa. Micah 7 verse 8 do not rejoice over me my enemy when I fall. I will rise when I sit in the darkness. The Lord will be a light to me. Number 5 uma uphupha futhi imfene sithathe njengophawu uma uhleli nesixuku seyimfene lusho ukuthi usondelene nenqwaba yabantu abangalungile futhi abangathembekile. Psalms 119 verse 115 depart from me you evildoers that I may keep the commandments of my God. Number 6 uma uphupha futhi imfene sithathe njengophawu uma umuntu noma kuma imfene ikuhlasela igijimisa ikulwisa noma ikushaya noma kusho ukuthi empeleni kumele uthandaze futhi usondele kakhulu kuNkulunkulu ukuze uzokwazi ukunqoba isitha esingumthakathi esizama ukugadla noma ke ukukwenza kabi empilweni. Ephesians 6 verse 11 it put on the whole armor of God that you may be able to stand against the schemes of the devil. Number 7 uma uphupha futhi imfene uphawu uhleke uma ukwazile ukunqoba imfene ngesikhathi kuhlasela ngesikhathi gijimisa ngesikhathi kulwisa noma ngesikhathi kushaya lusho ukuthi angeke uzungu olubi nemizamo emibi yabathakathi iphumelele. Jeremiah 1 verse 19 they will fight against you but will not overcome you for I am with you and rescue you declares the Lord. Asiphethe ngakuthi uma uphupha imfene futhi uphawu uma imfene ifile luyisixwayiso sesifo esizayo noma sokugula okuzayo komunye wabantu osukubazi. 1 Corinthians chapter 15 verse 26 the last enemy to be destroyed is death. Yebo so thandaza uqina like le video subscribe le channel unikele uma uthi unamandla usamtabala ufaka account le uScript siweni